ngenzela ukuthi every time ma ubaba uhlezi nje uzomenza umuntu omuhle indaba yakhe ayikhuluma khuluma yonke into. Useshonile lo muntu esikhuluma ngaye. Useshonile. Kungakuhle ukhuluma iqiniso. Yes, ngoba akakwenze lutho. So nawe khuluma iqiniso. mina ngangenzela ukuthi ngeze sithengele ukudla ngoba washo kahle nakumina washo vele wathi ngeze sithengele ukudla ngeze senzele lutho kungcono ebambe yona ingane mina ngifune ngolo. Sisi ngicela uphinde lento ayishoyo kumina. Wathi ngeze kwazi ukusondla mina ngase ngikhulume angithule ngivalo umlomo ngoba nami ngangihlezi idolo ngibuka iTV ngangiyazi into eyayiyokwenzeka. Okay. So ungitshela ukuthi wasukuma la isukuma khona wayodlengula ingane wena wazi bese ngitshela uhleli ubuka TV ingane yakho le noma ingane uyicoshile ingane yami. So uyayizwa ingane yamemeza uyeza ukuthi ubaba wayedlengula ngenxa yeplate. Sanibingelela nonke babukeli we-Black Life TV. Kwesinye isiqephu izinkinga zomndeni nihleli no-Longstar. Namhlanje simenye udadewethu la ekhaya wathi-ke na-Longstar Black Life anisondele. Nakho kunenkinga ekhaya mhlawumbe ngingangisiza ngixazulule. Sawubona njani sisi? Yebo sawubona. Sisuba? Uzama amasuku. Uzama amasuku. Uyaphila zami? Siyabonga ukuthi usimeme la ekhaya. Masumeme u-Black Life shuthi inkinga isukusinzima kakhulu le. Inkinga iqalaphi? Ngingane yami la indala ena-19. Na-19? Yes. Ntombazana umfana? Intombazana. Okay. Ingane yami iyangihlupha ayilali ekhaya Hayibo. ngibuyela ekuseni ngiyithethise ingezi ithi awukahle masa singekho ebusheni bakho ngikhathele nje iyona kakhulu. Imake ukhule kanjani bayigama layo? Uqashi igama lakhe. Uqashi. Uqashi ukhule kanjani ngoba eseno 19 esehlupha kangaka? Ukhule kahle nje bengikhulisa kahle ekhula efunda futhi kahle. Angazi wahamba egcinele wagcina ingane ngivele zonke ziyahlupha kodwa lahluphayo. Wahlupha naye. So lokho kuqala kwakhe uthenze lezi zinto ubone nini? Amshaka kavisana ngwavumbu kwesethi nama ngizalwa ngebusheni bakho. Yaqala kanjani indaba? Indaba yaqala wayihamba nabangani befike nabangani. Abangani njalo kukhona umngane efike ezomthatha. Efike ezomthatha njalo ngithi hayibo niyaphi njalo amabhodwe. Hayi behambe bethi hayi siyabuya manje. Kwaqala lapho. Okay. Ungabuyi ke ekhaya. So as umama wena ubuyivumela kanjani leyo nto ngoba phela isandla fanele siqiniswe wena? Bengayivumeli bengisiqinisa ngize ngimshaye nangempama. Ngimshaye ngempama wagcina sengidubile khona ke endlini ngimshaya ngempama uphuma wahamba nomngane wakhe. Ubaba wakhe yena uphi? Ubaba wakhe sewashona. Baba kusashona. So manje mayihambile at the age of 19 useqedile esikoleni wenzani? Esikoleni useqedile. Useqedile. So mayihamba usuke yapi ngoba phela ezumzali amsho uyeza omakhelwane uhamba ubuza ukuthi kwenzakalani ngaye. Ehamba kasho ukuthi uyapi uthi nje kumina uya kwamngane wakhe la eceleni. So yiziphi izinto asekazenza ngaphandle kokuhamba? Ngingalala ekhaya. Ngaphandle kokuthi angalala ekhaya like yini enkulu asekayenza wazi wabona ukuthi ke niyakuhlula usudinga ngisho nano Black Life. Usephuza utshwala uyadakwa. Uyadakwa. So mawuhleli naye phansi ngiye ngahlala naye phansi ngambonisa kwangathi uyezwa kwangathi uyalalela uyezwa akwaqala phansi. Waqala phansi. Unawo ama siblings? Angizwanga. Unazo ingane ezalwa nabo? Akanazo uyena yedwa. Okay, so ekushoneni kwababa wakhe i-relationship yakho nayo bingani binjani? Be right kakhulu. Be right. Wena ke nobaba wakhe i-relationship binjani? Be right sibuye sixabane naye sibuye sixabane sile. Nilwe nobaba? Ukulwa kwenu benikwenza phambi kwakhe noma bekunjani? Bese ekamereni lakhe mase ekamereni uyasizwa nesixabana nobaba. Uyanizwa. So bazi ukuthi anikho right. Beyazi ukuthi asikho right nobaba sibuye sixabane sibuye sizwane. So ikuphi ke akakwenza ke unqasha ngithi? Uqasha. Uqasha. Ikuphi owakakwenza uqasha owasho khona ukuthi hayi lokhu ngithulile isiqoko. Angisazi lokho ukuthi ngizokuthini. Kwafika kuthina sixabana nobaba ekamereni lethu ezosilamula silwa ngempela. Wasilamula nobaba
abona ukuthi nalento esiyenzayo phambi kwengane nje ke-wrong. So wakwanilamula Yes. nilwa nibambene ngezandla nobaba? Silo nobaba wangena wathi, baba noma yikani lento eniyenzayo. Kokwenze njani nize nilwe nobaba nize nibambana? Sasesixabene nje sibanga into ey'ncane. Ngeke ukuthi into encane. Yabona ngithi uhlelo lethu thini? Ngicela ukuyichaza lento. Inkinga zomndeni. Okusho ukuthi kuhambisana nenhlambuluko. And asikwazi ukuyisolva indaba mawukuthi awubi open nathi. Ube neqiniso kuthini. So manje mangikubuza ukuthi kena nanixabana nibangani, ngicela ungibeke esithombeni. Yini lena nibanga nize nibekane isandla ukuze kungenelele nengane ithi yekani lento eniyenzayo. So yayiqale kanjani impi? Impi yaqala ngokuthi ubaba mina ngamfica nentombi. Okay. Uma ngimfica nentombi sangaxabana ngaleso sikhathi. Wafika endlini ngithi ngimthathele impahla zakhe ngiyamkhipha endlini. Yila aqala khona ukungishaya ngempama. Nami ngize ngiphindisele kena kuze ngene ingane izolamula. Kuze ngene ingane izolamula. So manje nilwa nibanga intombi engasekho. Sibanga intombi engasekho. Naze nabekana izandla. After ke leyo mpi ingane isinibonile, beneminyaka emingaki ebona lokho? Wayeno 15. Wayeno 15. Yes, wayeno 15. After ke ingane isinibonile nibambana ngezandla. Ubani wakwahlala nayo phansi? Wayibuza ukuthi izizwa kanjani? Akekho wahlala nayo phansi. Akekho. So nayiyeka nje yaqhubeka impilo. Yebo, akekho wahlala nayo, akekho wakhuluma nayo futhi. Esikoleni unjani? Esikoleni be-right ngoba bengiya nasesikoleni ngiyo-check ukuthi kuhamba kanjani, be-right esikoleni. Okay. Ngoba bezizwana shona naye sikhuluma. So ebafaneni-ke manje-ke sengiyakubona, uwumuntu onjani? Hayi manje abafana uyabathanda, hambe ngingalali ekhaya, ebuyile ngakusasa ekuseni. Ulokhu uyisho lento yokuhamba ngalala ekhaya ibuye ngakusasa ekuseni. Uyamfonela kuleyo period engalele ekhaya? Ngamfonela kanye. Wamfonela kanye? Emva kwalokho wayeka? Ngangasamfonela. Yahamba kanjani le conversation yokufona kanye? Ngavele nje ngezwe ngicikeka nje uyena, sengicika nje uyena. Ucike kanjani usafone kanye as umzali? Ngamfonela. Kwame ngimtshele la endlini wayethi nje akahlali namakeke singangikho ebushini bakhe eyiphumele eyihambele. Avele ngathi awuthi ngimiyeke-ke ngikhohlwe yena kodwa nje uzobuya nesisu. Ubuya nesisu? So useke wamitha ngoba ena-19? Bengazi imithi mina ngamtshela kanjani ukuthi uzobuya nesisu. Wena wamtshela uzobuya nesisu. So akaze amithi, akanangane. Okay-ke, so as umzali-ke ngaphambi kokuthi ubize uBlack Life, ikuphi osukwenzile because khona imindeni kubizwa ubaba omncane, kubizwa umalume azohlala phansi nengane. Ikuphi wena usuke wakwenza? Ngambiza udadewethu. Wabiza udadewenu. Yahamba kanjani leyo meeting? Udadewethu wambiza naye, wahlala phansi naye, wakhuluma naye, waxoxa naye. Kwangathi uyamuzwa ngoba sasisoba 3 endlini, kwangathi uyamuzwa. Wahlala futhi kancane ekhaya, wahlala nje inyanga engathi uyadrayisa, waphinde futhi kwaqala phansi. So manje okay, ngoba uthi ke uyahamba angabuya azolala endlini, ilokho kuphela kuhlupha ngakho. Ilokho kuphela. So akukho kunye. Hayi akukho. So manje uyifakele ngani ama measures in place ukuthi ushaya ingane? Uyikhole to order ukuthi ungazolanda uBlack Life. Ukushaya ingane angikwazi ukushaya ingane ngoba uma ngishaya kabuhlungu. Manje angikwazi ukushaya ingane. Awukwazi ukushaya ingane. Ngoba ngishaya. So lento ositshela yona iqiniso ukuthi usaba ukuthi uyahamba angabuyi. Yilo nto sibize yona. So akukho kunye okufihliwe. Ngoba phela indodakazi yakho siyitholile ikhona la. Ofuthi ke nasizoyibiza nayo izohlala la. So kuyoba buhlungu uma ukuthi ke isisho ezinye izinto wena ongayidalulanga. So usho ukuthi akukho kunye. Hayi akukho. Akukho. So iyona engalaleli sekuphela isikhathi esinganani ngoba ina-19 yenza lo mkhuba wayo. Yaqala ino-16 ukuyenza lo mkhuba. Yaqala ina-16. Isikhathi siqeda ukulwa nobaba nje kwaze qala ino-16. Kuze kube namanje. Khathi kushona ubaba wayo. Ubaba wayo ushone nini? Ubaba ushone 2014. Ubaba eshona. 2018. 2018. Yebo, 2018. Ubaba wayo eshona. So lokho konke akukaze kukhulunywe. Hayi akukaze kukhulunywe. So akekho umuntu osokwakhulumisana nayo. Ngaphandle kadadewethu engambizi nje sengihlupha ezokutshela. Uqashi kukhona. Simtholile
endaweni zakhe ngoba sibonile ukuthi akhathe sethi siyamcinga bengekho la ekhaya of which vele ubususitshelile ukuthi kuba inhlanhla masimfica. So uvumile ukuthi azohlala nathi phansi sikhulume. Of which kena ingakho ngibuza ukuthi are you sure ukuthi akukho okunye okufihliwe yini? Ngoba phela amasesho okunye umzali usubukeka kambi umhlaba wonke ubuka uzothi kanti wena umzali onjani. Okay, so singamlanda. Okay, hayi simlande uqashi Simuzo yakhe iphathi ukuthi ithini. Ake babukeli sesimlandile uqoshi la ade ngakhona sathi-ake sazohlala nathi wahlonipha nje bakithi wathi hayi uzohlala nathi phansi. Sawubona sithi. Yebo, sawona sesunjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Yebo. Siyabonga kakhulu Thuze. Yebo. Uzohlala nathi kulolu hlelo lethu ngulo star ka Black Life TV inkinga zomndeni. Yebo. So namhlanje simenye uma wakho la. Yebo. Wathi umama wakho kena ayi uqoshi usephuma esandleni. So ishow yethu imayelana nokukhuluma amaqiniso inhlambuluko. Yebo. Because uthi kena uningi okwenzayo angakuqondi but ngizomnikeza nje ithuba alisho kwena. Mama wakhe cela umtshele sisibizele. Ngimbizela ukuthi yizo uqoshi lo ngimzalayo. Umtshele. Uqoshi uyangihlukumeza uhamba ebuye ebusuku. Uhambe nabafana. Ethi mina wayengekho ebushini bakhe ezibuye ekuseni. Yileyo nto engimbizela yona ukuthi ngizokhulumela naye. Ngoba uyangihlukumeza kakhulu sengikhathele. Imbangela maye ukuthi ngize ngibe umuntu kanjalo ingoba kwenze njani. Waye ungakwazi ukuthi ukhuluma iqiniso omzali nawe uyiveze phambi kwabantu ukuthi yini obuyizelela ukhuluma iqiniso lilonke. Ma uyazi sekukhuleni kwami angikhulanga ngumuntu kahle. Ngihlukumezekile ekukhuleni kwami ubaba ehlezi engidlengula. Njalo ngikhuluma nawe ngikhala kodwa ungakwazi ukuthi ungilalele. Kuphele kanjalo ugcine kanjalo ngoba nakho uthini uthi uyena baba ozilethela isinkwa la ekhaya. Nganginqena ukutshela abantu ukuthi ubaba owenza kanje ngoba uyena wayesondla ngangasebenzi uyena wayedwa wayesebenza wayesondla. Ngoba kunjalo ke manje ngoba ukwazile ukuthi ubize uBlack Life umbizele mina akwazanga ukuthi ukhulume kona lokho ukuthi mina ngangenzeka ukuthi kuzokwenzeka ukuthi kuwena ngoba ngangazenzi nami ekugcineni ngize ngibe kanje through wena ma because ngifuna ukuthi nami ngibe right ngikwazi ukuthi ngithole into right nami eceleni ngikwazi ukuthi ngiphume kwena ngalokho ngicela kwena because ekugcineni ucela kwami kuwena ukuthi ukhume nobaba mesezodlengula mina mase kudlula kanjalo ukuthi ngangengitshele abanye abantu ngcono ngithe awuthi ngibize bona mhlawumbe ibona bazongixazululela. Mama Masuku. Asimusuku inabukelisa lento angithi amuza uqosha uthini. Uthi azabe njena ingoba wayidlengula ubani ubaba umuntu wakho lento. Namanje ayinabukelisa uyenza ibe ngcono ukuthi awufuna ukutshela umhlaba. Ulimele ulimaza ukuthi ngisho noma ecela into mangimuzwe kahle. Bekufanele kudlengule yena kuqala ukuze athole into. Uthini wena ngalokho umzali? Asingayinabukelisi ukuthi ngisuke ngisemsebenzini. Ngekho. Bathi uthi kena ukuze nithole izinto. Kufanele kudlengule wena ukhuluma sesi. Kukhona mawusuka ukhona ngalo ngikhala uhlelo ne-dining. Enduba batheqeda ngami wafika kumina womuntu ongathi uyangiduduza uyangizwela ekukhaleni kwami kodwa kwaphinda futhi kwadlula kanjalo ngeke ngithi uzoba umuntu ukuthi ukhulume nabo bonke mhlawumbe umndeni wasekhaya yebo wakwazi ukukhuluma nami uma mncane kodwa kwadlula kanjalo nakhona futhi ngoba ayikho into ezongiduduza ukuthi mamncane ukukhulume nami ngoba wena awukwazi ukuthi lonto leyo uyisukumele wangempela ukhuluma mamncane angeze ukungisiza. Ngicela uxoxa ngalolu suku wamuzwe ekhala kwakwenzakalani? Ngamuzwa ekhala nganga-understand ukuthi ukhalelani ngoba ngaze ngaya khona ngamdonsa ngimdudula. Ngaze ngaya khona endlini ngingangazi ukuthi ukhalelani. Yabona manje ke ngaphuza late ukwazi. Yabo if there's one thing about Black Life asinabukelisa indaba ye-rape. Uma kumele ngabe uyaxolisa uma uyazi futhi ukuthi ngangikhalelani because wafika kumina into eyenzeka ubaba wafika kumina wafika ngivala umlomo ngitshela ukuthi uma ukhona e-dining ubukela i-TV. Okay ngase ngazi vele ngoba sengiyamazi baba ukuthi ukusondela kwakhe eduze kwami ukuthi ufuna ukuzongilala kuphela singase ngazi so baba mefika kumina angangasenakho lokho ukuthi mhlambe
ngiyathuka noma ngase ngazi ukuthi vele uzoyenza into ayijwayele. So ukukhala ngimemeza angifuna ukuthi uma wami angizwe ukuthi ngiyakhala ngoba ukhona. Kodwa kunalokho uma wahlala kunokuthi abomzali agijima azobheka ukuthi kwenzakalani. Akakwenzanga lokho naye ungathi umuntu owaziyo ukuthi vele awubaba useqala usenza into ayijwayele. Ngoba ethi-ke wamqhelisa wamsusa iqiniso lela shoyo. No, akusikho iqiniso uma akho iqiniso phambi kwabantu. Ngoba ngizosencikeke. Ubaba uma into ayenza ukuthi nje wafika after ukuthi ubaba enze lento leni. Wafika sinakhona futhi ngisakhala futhi ngoba ngisebule bedroom. Wamlinda waqeda. Walinda waqeda ngathi umuntu owaziyo umama nje khuluma. Khuluma iqiniso. Please. Ngiyaxolisa. No. Asikho isidingo sokuthi uxolise ma first of all kumele uqale ukukhuluma uqala ukuthi kwenzakalani. Ungafisesanisa uxolise ngoba manje uxolisa into ongayazi abazi abantu uxoliselani. Khuluma uxoliselani. Ngixolisela ukuthi phela indoda yami babakhe wambamba ngikhona ngibuka i-TV. How many years ubaba yenza lento ehleze yenza kumina ngize ngigcine sengifuna ukuhamba ekhaya ngigcine sengikuhlupha ngasani ukulala ekhaya through these things. Mina ngifuna sikhulume ngalolu suku akudlengula ukhona ubu-TV. Uyayizwa wambona ulo muntu wakhe ongena ebathroom. Wakudlengula kuphi nendawo? Kwakuyise bathroom elisendlini. TV ngivulele kakhulu angimbona nge-bathroom. Angikaze ngimbone e-bathroom. Pho kwenzeka kanjani ukuthi kena uye kuyena seqedile umuntu wakho? Watshela uba ukuthi useqedile sekusikhathi umsindo ngivule kakhulu i-radio ngezwe umsindo ngitsho ukuthi kukhala eminyango kanti la endlini ngaphakathi. So ngitshela ukuthi umuntu okhala endlini wena ucanga ukukhala eminyango. Ngangitshela ukuthi ukhala eminyango. Usuzwile-ke ma ukuthi kanjalo-ke wabona ukuthi kuyikona lokho osukubonile ukuthi kuyikona. Why ungasukumanga pho wahamba wangisa noma esemaphoyiseni or iseklinikhi ukuthi ngenza ama-check-ups then ngiyahamba nge-police station ngiyo-report. Akwazi wenze lutho. Phela ngenzela ukuthi every time ma ubaba uhlezi nje uzomenza umuntu omuhle indaba yakhe ayikhuluma khuluma yonke into. Useshonile lo muntu esikhuluma ngaye. Useshonile. Ungakuhle ukhuluma iqiniso. Yes ngoba asekwenze lutho. So nawe khuluma iqiniso. Mina ngangenzela ukuthi ngeze sithengele ukudla ngoba washo kahle. Nakumina washo vele wathi ngeze sithengele ukudla ngeze senzele lutho. Kungcono ebambe yona ingane mina ngifune ngolo. Sisi ngicela uphinde lento ayishoyo kumina. Wathi ngeze kwazi ukusondla. Mina ngase ngikhuluma angithule ngivalo umlomo ngoba nami ngangihlezi idolo ngibuka i-TV. Ngangiyazi into eyayiyokwenzeka. Okay. So ungitshela ukuthi wasukuma la esukuma khona wayodlengula ingane. Wena wazi bese ngitshela uhleli ubuka TV. Ingane yakho le noma ingane uyicoshile? Ingane yami. So uyayizwa ingane yamemeza. Uyezwa ukuthi ubaba wayedlengula? Ngenxa yeplate. Ngase singasebenzi nami ngangingasebenzi ngaleso sikhathi. So ngisho ukuthi wawumyekelela ukuthi ngenxa yeplate. Phela angithi uthi ke nowayithi uzonondla. Okusho ukuthi lokho okwenzela iplate. Ngangenzela kona ukuthi sithengele isifayile igrocery endlini. As umuntu osifazane uhleli lapha nuyizwe ingane yakhe ikhala kuthini kwena? Ngizaziba khona phela lezo inseko kodwa ngibuye ngiyibambe ukuthi lo muntu usifayile ukudla endlini. Ma usakhombisa nje uyisola even now. Noma ngasekho kubaba usakhombisa nje uyisola. Mina ngiyakhombisa ukuyisola. Awukhombisa ukuyisola namanje futhi lo muntu usamfihla. Into eyenzeka nje ngiyaxolisa ngiyakhombisa ukuyisola. Ngicela uxoxe ngalosuku lelo rap bathroom ke ukhona because uyasho la uqosha ukuthi ke na wayithembile ngalelo langa ngoba kukhona wena ukuthi ngeke kwenzeke lutho. So ngicela uxoxe ngalolu suku ukuthi kwenzakala. Weekend komgqibelo. Yeah. Mina ngihlezi e-dining room. Ubaba shuthe ungena e-toilet. Noqosha ese-toilet. Noqosha ese-toilet. Wawazi ukuthi uqosha use-toilet? Ngangazi ukuthi uqosha ese-toilet mina ngangazi ukuthi ubaba uyapi uyogcama kodwa wathi ubaba mina angithule ngingamemezi ngihlale kanje. Ngingatsheli umuntu futhi ngoba ngephinde esondle la endlini uzosikhombisa. Okay, ngakhathi usumzwile ke wabuya ubaba uzokutshela useqedile. Cha kabuyanga ngitshela useqedile wathi wavala uzipho wakhe wabuya wezohlala wabuka i-TV. Wayima usukuma uyobheka ingane? Uma ngisukuma. Uyamazi uma wakho uthini? Hayi mama mina ayikho nje into engathi sengikhuluma nawe because manje uyangehlula nje.
Angani ukuthi ngathini kwena. Ngabe mhlawumbe umuntu nje ozokhuluma iqiniso then uyaxolisa ukhombisa ukuthi le nto leyo iyayenzeka uyayisola ngayo. Since engasekho nawo baba nawe usubona ukuthi nawe sekumele uzenzele ukuthi kumele ukhuluma iqiniso. Ayikho into ongayeni khuluma iqiniso nje ube straightforward baba asekho emhlabeni nje uxolise. Iziphi ezinye izinto ade zenzeka khona baba wakho uma wakho embambatha? Ikona phela ukuthi ubaba wengidlengula kanje. Kwaqala kanjani ukudlengula? Kwaqala ukuthi uma engekho ehambile mhlawumbe saphumile ngisele naye yabo. Ubaba le inokuthi mhlawumbe ngikhulumela izinto engeke ngiqonde kahle vele kugcineni kwangasiyena ubaba wami ongampela stepfather. So izona izinto engibuye ngibone ukuthi ubaba usengangenza noma yini because ngisana egcina ngiyangicabangela because angisiyena ingane yakhe. Awudalulanga lokho ukuthi stepfather wakhe lo. Singathi ke into eziningi uyayimbathisa ekubeni sibizo wena la. Mina ngize lana kuthiwa uqoshi wena ohluphayo. But uyabona ukuthi wena ulimaza uqoshi kakhulu. Hayi mina ngiyaxolisa lapha engifuthi ngilimaza ingane yami. Ngiyaxolisa ngiyayisola futhi. Lana awudalulanga ukuthi ngene stepfather wakhe la. Thina sazi ukuthi ubaba wakhe kuphi ubaba wakhe? Ubaba wakhe wangishiya wahamba. So wasubona ukuthi wakhuliswa yena stepfather. Okay. So manje ke yenza sense. So wena uphimpa ingane yakho, udayisa ngengane yakho, uzothola iplate. Baba ngangasebenzi endlini nje kwasebenza ngoba washo nje ukuthi wamemeza ngeke ngiphinde ngenze lutho la endlini. Ngiyengithenga iplate, ngiyengithenga lutho nje la endlini. Zama uyazizwa uma ukhuluma uthi uthini? Ukuthi lokho usiphindele into eyi-1 ukuthi ke na wawulola iplate. Mina ngibuka ukuthi umuntu wesifazane ukwazi ukunikela ngengane yakhe. Ingane yakho manje esigcwele izinkalo. Because ke uqoshi simbhekephi? Simbhekephi samthola. Uyacabanga? Uzikwa wena bungamazi. And isibonga ukuthi uhloniphile wazohlala nathi la. So wena ke ezumzali ukwenza kanjani ukuthi unikele ngengane yakho? Uyinikele ngayo nje ngenxa yeplate. Angangaqondi nami ngiyaxolisa kodwa ingane yami engayenza. Nangahlosile. Qoshi khona ufuna ukusabhodla futhi. Hayi bekuyiwona lokho kodwa ngiphoxela ukuthi manje akakwazi ukuthi akhulume iqiniso phambi kwabantu. Ngoba angiboni nje nalento ade ebizele uBlack Life for mina. Because iqiniso nje akakabi nalo. Kodwa methi uyaxoliseka ayikho inkinga kodwa kuyikona ukuthi nabe ngifuna ukuthi iqiniso liphume kuyena uma. Uchaza ukuthini uma uthi iqiniso akakabi nalo? Ngoba akakhulumi kuyiwena konke. Kumele kuze kushiwe mina okunye kwakho. Ikuphi okunye okusele? Please sicela usishele. Kukona lokho ade ngikusho yena angakuvumi athi okunye njengakho lokho ukuthi athi wayengezwa etshothi umsindo wangaphandle. Yabo awukwazi ukuthi ungasho kanjalo ekubeni sila sonke endlini. Umsindo okumele uze umsindo sendlini. Ubaba wakho yena uyamazi? Ubaba ngiyamazi kancane kodwa. Zama ngiyenzeka ukuthi lento ade uyenza engayokuthi wakushiya ubaba wakhe. Ngenzeka ukuthi nangenza Because kubaba siba uthusi ingane kodwa lo munye akazalwa kuma. So une-enga yokuthi ke ubaba wakho akushiya. Ngenzeka ukuthi hayi ikhona vele so manje ulaka ukhiphele enganeni. Qosh wena ngisizela ukuthi la awusalali la ekhaya. Usulale ezintabeni ngase asikutholanga la ekhaya. Kwenzakalani ke ngawe? Hey mina angisakuthandi nokuthi ngibe la ekhaya because uma akusasiyona umuntu engimthembayo kakhulu eduze ngempilo yami. Since wakwazi ukuthi enze into kanje ngenxa yesinkwa akusasukona ukuthi singaba seduze kwama. So ngicabangile ukuthi ngcono ngiqhele eduze kwakhe ngibone nami ukuthi ahlahle yini engasengilungeli nokuthi ngihlezi ngikhala ngaso sonke isikhathi. Ngoba ukubuka kwami uma ucabanga konke lokho okwenzeka ukuthi hawu uthi uma wakho ugijima nabafana. Iqiniso le? Yebo ngigijima nabo abafana. Mesho njalo nisho ukuthi ngigijima nabafana. Yebo kuyiqiniso ngoba iyona impilo ibona abakwazi ukungisiza since ingasebenzi ngayenzi lutho because isikole sona ngasiqeda. So when uyimiseleni ke ngalempilo osuthi uyayiqala. Uyabona uStepfather wakho ukulimazile
wena uyimiseleni-ke ngalokho ukuthi uyaqala-ke manje? Ithini plan yakho? Kona uyimisela into ebengifisa ukuthi ngizame ukuthi ngihambe ngifune umsebenzi, ngithole umsebenzi. Mhlawumbe ukuthi ngibuyela khona ekhaya, yebo ngingabuyela, akuyona inkinga cause umuntu engihlukumeza akasekho ekugcineni. Yena ngahlala naye uma ngoba uyakhombisa ukuthi okay uyaxolisa ngoba angeke ngize ngikwazi ukushiya umzali wami forever. Ekugcineni uma wami kumele ngibe naye cause umuntu engihlukumeza akasekho vele. So ngaphandle we-stepfather akekho omunye owakunobuweza? No, akekho. Akekho? No. Zama, I'm disappointed kuwena Shame. Uyangiphoxa because singabantu besifazane siyayilwela ingane zethu. Uyangiphoxa nje kakhulu ukuthi-ke na uqoshi isikhathi esifika la wenza sengathi-ke umuntu ongazi ukuthi le nto uyithathaphi, umkhuba onjani. But wena wawuhlele eDannington uzwe ingane yakho ireshu, wathula kunalokho anyusa ivolume, and emva kwalokho manje ngoba sihleli lana wenza sengathi into ongayazi. So ufunani uqoshi enzeni? Ngifuna ingane yami ingixolele kakhulu, ingixolele ibuyele ekhaya, izohlala nje ekhaya. Ngikuphinde kenze ingixolele kakhulu. Ukhona umuntu osuthandana naye manje? Ukhona kodwa akahlali la. Akahlali nawe? Akahlali nami. So kwazi ngani ukuthi ngiwunikele ngayo ingane? Hayi ngeke ngisanikela ngayo, mina engiyophuma mina ngiyakuyena ngoba ngeke ngikwazi. Wena ophumayo? Uyamazi lo muntu osuthandana noma wakho? No, bengingakamazi. Ungamazi? Yebo. Ufila kanjani ukuba uma ukuthi uyam-introduce kwena uzovuma? Angeke ngize ngisakwazi vele egcineni sengimdala uma kumele aqaphanise introduce amadoda akhe kube naye sekhulile. Isikhathi sakhe nje ukuthi ahlale endlini kube mina engimnakekelayo cause mina sengikhulile manje sengidinga ukuthi nginakekele uma egcineni. Yena uthi aqaphanise uintroduce abantu bakhe la kumina. Akusekho right lokho, angisakufuni mina. Ngicela usho how you feel uma wakho. Indlela engifila ngayo ngifile bad ekuqaleni but ukubona kwami njengoba ngikubona sengifila happy and ngijabulile ukukubona kakhulu. Kona ngizodlulisa ukuthi yini eyenzeka ekuqaleni kwegcine noma wami ngeke ngize ngikulahle, kumele ngibe nawe. So ngiyajabula ukukubona. Ingane yakho uthini kuyona? Nami ngifila ngiyaxolisa kuyona, ngijabula ukubona ngihlangana nayo kanje. Kade ngayigcina sihlale nayo sikhulume silunge izinto sixolelane. Xolelana. It will take more than amazwi. Umlimazile kakhulu. Ngimlimaze kakhulu. Wena uyacabanga ukuthi fanele uyihawu lakhe udayisile ngaye? Udayisile wamphuca ikusasa. Isasa lakhe. Buka manje ukuthi ugijima nabafana ngoba wazi ukuthi bona bazomvikela. Ngoba yini idalo wena leyo nto. So ngakuhleza umzali wenze kangcono. As umuntu wesifazane wenze kangcono. But-ke from namhlanje-ke uzokwazi ukubuya ekhaya qosha. Uhlala laphi? Qale lapho uhlala laphi? Bengihlala eReservoir Hills nomunye umfana. Hlala nomunye umfana? Yebo. Senithandana isikhathi esingakanani, niyathandana noma niyadlasana? No, bese sithandana 3 years kodwa kukhona nabanye abaseceleni. Abaseceleni? Yebo. So manje lo mfana uyazi ukuthi uyambhanqa? No, bengazi. Kodwa but bekangibambi. Abuya kubuyisa endlini? Yes. Because yasazi umakoti. Akwazi uthola inkomo. Yamuza uhlale ebafaneni? Sihlala ebafaneni. Sihlala mfana ukipitila ngingakwazi ukuthi ukipitila ngitshoze kanakhe. Uzokwazi kanjani lokho ekubeni ukwazi ukudayisa ngayo wena? Mina ungiphoxile. Mina kulungisake ungiphoxile-ke. Bengazi nje ukuthi-ke na kokhuluma ukuthi usejele ngenxa yokuthi uqina indoda ayithinta ingane yakho. Hayi ungiphoxile but-ke asikho lapho kubalekile ukuthi usekhulumile uqoshi ukuthi-ke na yini inkinga. Nawe futhi-ke wawavuma amacala akho. So kubalekile ukuthi siye phambili. Isho ngeke ngithanda ukuyivala ngemahagi. Khombisa ukuthi niyaxolelana. Yo. Hayi, niyayizwela-ke babukeli be-Black Life TV. Ayi, yabona sabantu besifazane kwesinye isikhathi izinto ezizenzayo zinyantisa igazi.
kodwa azile ukuzomjaja ngoba uyalibona iphutha lakhe uthi uzolungisa amaphutha akhe. Buka naye uqoshi silokho simjaja ukuthi akasalala ekhaya umdlwembe nje nolala ey'ntabeni, kanti unesizathu ingane ukuthi wena ma kwathi ngidlwengule etoilet wathula nje kunalokho wanyusa ivolume, emva lokho waqhamuka usungithulisa. Sicela kungaphinde kwenzeke lokho, utshele nabanye, ukhulise noqoshi abe umuntu wesifazane oqotho. Ngephinde kwenzeke. Sanibonga kakhulu kweSuperBlack Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. Mawukuthi nawe unaso sakho story asikho abafishane bakithi nisibonile naseGold sikhona, sithumele umqhafazo sofika. The Black Life TV.